Hey bo mama, uyabona nina niyayishubisa inkonzo manje. Seniyayibambela. Senilawa amamama lawa a-strong, you understand? Hayi amamama vele lale nje kanje. Awuvuka usuqedile. Seningala mama nina labo aba-watch. You understand? Abayibambela bona inkonzo. Abangayo ukuthi beyothola ngaphandle intokozo mangabe ingekho endlini. Bayibambela. Uzoyibonela wena njengebhungu ukuthi kumele nginyusa amasokisi ke la. You understand? Meka kuvakashela akunika ufuna i-rematch. Uvela ubona ukuthi yebo ngihluliwe ke la. Ngihluliwe la. You understand? Ujuluka ubala. Liqede lapha imama likuphendule libe ngaphezulu. Libe kuwena libe la. You understand? Lapho ulindele ukuthi inkonzo izoshaywa ekamelweni embhedeni. Uthi uyafika embhedeni umphushele embhedeni kube yena okuphushayo ekuphushele lapha kude. Mase qeda ehlisa into ayehlisayo. Ebese vela kuflathela mfana kushaya ngo reverse onzima kabi. Hayi embhedeni phezulu. Ume phansi ngeenyawo. Ume phansi ngeenyawo. Ukushayela ureverse ubambelele embhedeni ngezandla. Ngangeza ukuthi ngithini kuwena? Uyaperforma ngapha. Uyaperforma naye. One on one inkonzo evuthayo. Ngangeza ukuthi ngithini? Mawuqeda lapho lingakafinyi ikhehle. Uyena okuphendulayo. You understand? Ufuna ukuthi umenze ngalendlela afuna ukuthi umenze ngayo kodwa akafuna ukutshela ufuna ukukhombisa. Aqede lapho akuphushe ngazo ureverse uthi dayi ubheke emuva. Uyopressa ebondeni mfana. Uyopressa wena obondeni. Uvela yazi lapho uyitshela ukuthi ngiyayazi lento engiyenzayo. Uvela ubona yabona la angazi lutho. Imama li-watch. You understand? Ungabi ke nawe indoda ebhayizayo mawuyinsizwa. Ungabi indoda ebhayizayo usefuna ukubuza uyifunde phi lento? Uyifunde lalela khona ama video lapha online. Abanye abantu ababukela ukuyithokozisa. Kodwa bayabukela ini ukufunda ukuze mangabe efika endlini noma mangabe babalibuye endlini ambulale ngobumnandi balento ayibone lapha. Mina ngiyathokoza ngani bomama. Ngingabo umama ba-watch. Umama uzokushiya uyibuza ukuthi uyifunde phi lento lo mama kodwa ya uyashaya akakhathali. Yangizwa ukuthi ngithini? Ethi uyapheka ekitchen uthi uyamvakashela ufuna ukumshaya ngomncwa mase uyandlula. Avela kubamba akupresse khona lapho. Upressa uyena. Upressa uyena imama. Likuthi mncwa likusondele kwestofu kube uyena ujampela estofini phezulu. Ethi bekucabuze bephakamisa umlenze obeka ngapha eceleni omunye. Usuyalazi udaba lapho. Uwena kumele usondele nemolontshisi manje nesikhwili. Usondele ngeyababa uthi yababa ngila. Imama eli-watch. Alokhu likutshela ukuthi uyabheda. Lifuna ukukubonisa ukuthi lalela uyabheda kumele wenze kanje na. Mina ngifuna kanje lento. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngila la ngikhona khona. Siyanithanda ngabo mama aba-watch. Uma ngabe ubhedile alokhu lotshela abangani balo noma liyochitha ngaphandle lizokuqondisa. Imama eli-watch. Siyanithanda nina. Uthani no ngizoyilungisela into yami. Uzongenza ngale uma ngabe engadelanga uyakutshela futhi cha angidelanga. Uma ukuthi akakwazi ukukhuluma uzozwa ngesandla sesibamba ithumbu lentokozo. Ekuthi champagne. Iphakame phezulu ithumbu lentokozo. Uma ngabe uvilapho uzozwa ngayo ikhala ngaphezulu. Siyanithanda nina. Hawu siyanithanda. Naku sengena imessage emnandi kangaka. Ngathi ngiyadingeka ke manje.